Submit or fight ke nakho it is time. Mlomo awuvalwe manje. Uma ungalali namanye amadoda, you will accept the fight azishe. Alright, lawa magama ka Dr. Khehlelezi akawabhele kwikhasi lakhe le Facebook. Awabhekise kumelaphi. Ugama lakhe uKing BHAKA. uKhehlelezi ubhalele umbhalo emva kokusabalalisa ivideo yakhe eqoshiwe ekhuluma amagama athi ke usekhathele izinkulumo eyisuka kuKing BHAKA zibhekiswe kuyena. Usekhathele amanga akawaqambayo ngaye eyokudlelwe kwemizi nakho konke akakushoyo. Uthe akacelayo njengamanje ke ucela ziye ringini ziye kwiboxing. Iyashuba ingxabano, abantu babhizi ke bathi weKing BHAKA uthini. uDr. Khehlelezi uthe ubengabe engavuma ukuthi ziyokhala eboxini kwiboxing, uma engavuma ukuthi ziyoncintana ngenqindi, okuchaza ukuthi uKing BHAKA ulala namadoda. Iziphambili sawubona gama lami Mr. Friday abantu selfindela duma lelo Zulu dumo izile dume kwaZulu Natal kwavela unyakazi South Africa ni Africa nomhlaba wonke jikelele. Wemphokazana ake ukuphendule ngoba usukhulumile yonke leminyaka lokungicukuluza. Lalela uyintathelo nayo ninyaka. Okokuqala, number 2, wena ulala namadoda. Ngiyakwazi konke lokho. Ulala namadoda. Mina ke ngiyinyanga lalela akasenze kanje. Asithi ake ngiyacela nama sponsors ama-brand amakhulu. Uma ngempela ukuyinsizwa ake ziye ringini. Singaloke sithola abantu ini ake siye ringini siyohlubana nesibhakela. Oyo wina uyothatha 100,000 nama sponsor umnika imali. Mina nawe ngiyacela mfowethu, sengicela nge-challenge nje manje. Sike siye sibhakele manje. Sibeka ama-bodyguard sike siye encindini ngoba imizi ayisasekhona ntatheli yamanga. Awukazi ngufonela ungazi qamba amangahlazi. Ilokho nje ngiphinde ngikhulume futhi angikhulumi mina ngoba ngubaba. Wena cha uyintombi yamanye amadoda. Ngiqedile.